uzabheka. Awukholi kuyenzeka. Ukuthi angikhola sengikhokhe kakhulu ngizama ngihluleka. Kade uzama uhluleka. I've tried once so. Mawubheka ushawa yini? Bawubhema like how? Like mawubheka wena yini ekushaya lokho kubuyisela emuva. Like ngokwe understanding. In as much as mina uthola ukuthi ngiyathanda ukuba sekhaya ngihlale. Yabona ama comments abantu amancane ukuthi hey ifoni yami iphi yabo? It's a turn off. Lalela yazi bonke abantu by the way bakhuluma kanjalo ukuthi yazi mawusuqala usuthi ufuna ukushintsha nesikhathi ubuye ekhaya usathi uzama ukushintsha hey do ifoni yami kuthiwa noma ngalahle ukuthi urandi umuntu oqala ocatshwa ngayo your very own child ikulandele ubone ukuthi hayi madoda usuhamba nepotikati angiziyabo ukade ukuthi mawungena ekitchen wenzani yabo kuba nalokho ukuthi okay ngicangwe ngihambe no okay ake ngibuze nje like ngokuvulelekile nje wena uma kwenzeka njalo usola bani ngalokho no I know ukuthi I'm to blame ukuze befike lapho yimi kodwa ngenxa yokuthi ngumuntu in as much as ibona bangifundisa ukuthi umuntu mayexolisa ngithi uyathethelela and nami ngiyaphila in those terms okay ke okusho ukuthi nami ngixolisile give me a chance nakube niyazi ukuthi vele akhona lama echoes but ngilindeni nibone ukuthi am I really going to do that yabo esinye isikhathi imndeni yethu yasithanda but nabo they do sometimes make ama mistakes akuyiwona akukheqayo usathi uthi uya somewhere angazi noma you get okay ngicela ukubuza mina ngokwazi kwami so mina I'm a poet ngumbhali mina uma umbhali kunezinye izinto ongadinga ukuthi uzuyitshelwa abantu oyicabangela wena ngesingawe like when you are a poet kufika imicabango le it's like someone is telling you mina ngathola ukuthi ukwethembeka uzakhela wena kubantu uma uphuma utshela abantu ukuthi sengithembekile ngiyaxolisa sengishintshile why you expect abantu ukuthi haphazardly bavele nje same time bakwethembe babashare amafoni abo bakuxolele why ufuna kwenze no lokho usunga expectile that ukuthi like instantly kodwa okay because ngiyabona ukuthi ngivuka ekseni angigezi njengenjwayelo ngivuka ngibhuquza kusofa okay inzoze kube yini enithi awuhamba ogeza phela sibona ukuthi ushintshile uyabo okay ngizohamba ngiyogeza ngibuye ngidle ngihlale kusofa at that time mhlambe ngiya detoxa in a sense angikhona ukwenza izinto eziningi ngani ama withdrawals ke asiphatha ngendlela engafani so mina mhlambe ngizoba a bit lazy yabo ngizothi ngiphuza itiye ngibeka inkonzo yebo ubuyile it's this is that kugcine nawe usuba nalento yokuthi okay fine kwakuthatha isikhathi esiganani ukuthi abazali bakho noma umndeni wakho ukulahlela izandla kwakuthatha isikhathi esiganani a very long time so manje why you expect ukuthi bekuthembe kumele kuthathe isikhathi esincane no it's not expectation kahle kushuthi wena professor kahle kushuthi thina vele in as much as angithi bathi vele first step to recovery admit ukuthi you've got a problem kushuthi thina vele kahle ngoba sinama addicts vele inkinga yethu enkulu nje kunazo zonke yiyo le ukuthi we cannot take it blame for ourselves because it's ningi we most usually blame abantu for ama wrongdoings that has that like ngoba izinto ezinjengalezo niyazazi nini umuntu onjengo professor uzokusiza ngani no yabo ucabanga ukuthi wena olwazini onalo yini oyidingayo mina professor there's the iyona part efaninge le ukuthi kulabo abantu ababhemayo ku awkward very unusual kodwa ibona abantu uNkulunkulu abaphe something ukuhlakanipha they've got this about them mawuhlala ubahlaziya bonke ngokuhluka kwabo baphiwe in different ways and lento ngihlezi ngikhuluma nami la ngihlala khona ukuthi thina ngize ngithi mina I'm destined for greatness. This is just a part uNkulunkulu angidlulisayo kuyo ngisaqoqa ubufakazi. In as much as though siyaqoqa ubufakazi abanye bethu end up not making it because saqala mina nje ngoba elethi ihlathi lisebay ngiqale khona ukuhlala ehlathini eBay la eThekwini ngaze ngihlale so I won't speak much about it okay yazi noma usenze njani to angithi nje manje thina sizama ukuthi
kushintsha impilo yakho and ube protected at the end of the day. Ngifuna ukukhuluma wonke amanyala kodwa ungayikhombi indawo. Yeah, understand. That's true. That's true. Yeah, because asifuna ukuthi sithi sibhulumlile nje sengithela ngopetrol. Because this shit will go viral. And ngiyaqala ukuthi umuntu ngisuka umuntu kude kanje la uma wakho been phoning me for so long. And she came yesterday and she gave me a question othi nje yes or no, rhetoric nje answer kumele ibe yes or no. Like Wati, you need this? Are you going? I was like, yes or no. Phone, it's fine. Yeah, well, yeah. So in as much as nami ngiyafuna ukushintsha, but they go up as a dinner. Yeah. But then at the same time, I've done so much of that and then apart from her, okay, bathi ungenzele umuntu zenzele wena. Apart from her, ngineyingane. Yeah. I've got 3 beautiful girls and uNkulunkulu nje. Okay, but this now will go back into years. Yeah. Mina ukulala kwami. Okay. Full sack. Bamba kanjalo ke. Okay. So faka ngohlelo la khona nina bendleni leyo enophefekade kamenzi indaba kawulalela umuntu omemezayo. Umemeza ngathi yakhaliyalile uthi igula lika Jamal lichithekile. Awu nina baka mbhudu bomvu bathu njengegazi. Nina baka shishiliza ngedidi kwele maholo. Imhlabela impedulile nina bentule bande ngodwa ngakwela kithi kwabheka uZulu nina besiqhwaga bathi siyadla sidlobele sibeke isihlange emadolweni. Awu nina bendlovena amandla nina baka Bhejane. Nina baka Dalinyebo. Awu nina bazukulwane bakaphalo nina awumadoda phansi eSwatini lapha khona madoda engithandwa khona madoda eSwatini iSwatini lo liyaphakamisa ngeMp TV1 ngiyabingelela lapho nina bakamakhosetive ngiyabingelela konke lapho kufinyelela khona lo mbukiso uyaluyalo nabantu abasupporta lo luhlelo le oyethameli how I ended up in drugs okuhlelo olangaphansi kwesitebele iMP TV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni nezinkinga nezingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwazi izidakamizwa lezi abakuzona lokho sikwenza ngani na sikwenza malungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona sizama ukuvala imbobo ongena sivula imbobo yokuphuma if ever ngilethe umuntu la noma ngabe ufike wakhuluma wathini siyacela ungamjaji ngoba umuntu osuke simlethela sisuke simlethela ezo raise awareness abanye abantu abafuna ukuza la uthothi bane istory engakwazi ukuthi isiza abanye abantu kodwa lo kwazile ukuthi agcina kuphumela obaleze la ukuzoshare ijourney yakhe through idakamizwa sisuke sicela ukuthi abantu befunde empilweni yabo bethathe bexoxele izingane zabo if ever ke umuntu obuka iqephu zethu nezingane zakho before ubuke nezingane zakho qala uyibuke wena njengomzali uyibone ukuthi awekho amagama alumelayo ayikho into esingathi sithi sizama ukubhula umlilo nje sesifake izingane ehlathini yibona lonto le uyigadi mhlawumbe lezokhathi wazi ukuthi okay mase ngi59 ngizokweqisa ngoba kunento wrong uyibhale phansi ekhathi ubuke nengane mase kusonde liphathe ngathi yabheda weqise ukuze izingane singagcina manje nazo silimaza sithi siyakha uyibona lonto le so nkosazana yeah awubingelela ababukeli lapha ekhaya uzazi siphakathi inside manje ngikubambe ngabomu ukuthi ngingakutsheli uze nawe ngithi uchuza nawe ngithi ukcruza nawe ungazi okay yazi kunomehluko ngizolisebenzisa leli gama why ngisebenzisa leli gama ngifuna uwazi ukuthi uphuma yaphi iphara lasemakhaya nephara lasedolobheni akufani uclean and akekho umuntu ongabelieve ukuthi wena useyidakamizweni awuhlala ekhaya ubabonela labo bafica ukuthi banjani ngathi amazimzima uyayibona ukuthi nomehluko omkhulu kanjani nawo okay before singene lapho ke awubingelele ekhaya uzazisa ukuthi ubani inkosazane usukaphi ukhulilephi ufunde phi amabanga phansi ngokhambo ngizona nesilungu ngathi umuntu ofunde ezikoleni zesilungu angazi uyashibilika nje awubingelele lapha ekhaya nkosazana okay ngiyanibingelela emakhaya igama nguNontobeko ngwakamlambo ngikhule ngisebenzisa isibongo samama because umama nobaba bahlukana ubaba Washona bengakashadi ngokukhula ngikhule ekhaya elifudumele elinothando kakhulu ngifundiswa ukuhle noburongi ukuhlukanisa between the two ngikhuliswe futhi kakhulu ngaphansi koNkulunkulu nanemiyalelo yakhe
ukufunda ngifunde eRicardia, which is Richards Bay Primary, ngaqedela eShowe Junior eShowe. I-high school ngafunda eShowe Christian School. Ngafunda nase Sacred Heart Secondary School. Like ubumfunde njani lapha emabangeni aphansi? Ikhona yini into othi ngoba usugaxele njengamanje uyibuka ukuthi ayeyeye kodwa kwakuvele kusho? Yes, shuthi ngifunda ugrade 2 umama namanje usaka complain ukuthi kwi-report yami ngifunda second year kwakubhala ukuthi I'm talkative. But that's not a problem. Nami nje ngiyakhuluma kakhulu. Ngixabana nje nababukeli ke mina la. Yes. Uyapepereza ngathi kungawe. But then mina i-talkativeness yami ayigcinanga kanjalo, ngigcine sengifunde Christian school ngokuthi it was a private school. Othisha ubig attender as an individual student. Kwagcine sengidla amaphilisi ukuthi anciphise i-release yama brain cells. Abe release fast, so leyo i-Ritalin. Igama lawo maphilisi. I-Ritalin, yes, but isifo sakhona i-ADD, attention deficit disorder. Awusenabele ngalesi sifo ngoba mhlawumbe abaningi abantu abanengane nenkinga zaleyo nto. Yes, and okuyizona inkinga egcine nazo ziba nomthelelo ekuthenini umuntu aphile ngendlela engiphila ngayo. Ingane khona ingane ozothi ngo6 ntambama mawinika usweet noma udrink ikwazi ukulala, khona engeke izilale kufanele ukuthi igibele indonga. Uphuma kwelanga. Insizwa yami engizalayo. Insizwa yami engizalayo iyahluba ama sticks with. Ayebo, angithiyako. So kumele uqaphele into. Hey, wema futhi yazi kunina sifunda likhulu. Isimanga phela yazi bathi idakamizwa mfethu zilibulela izwe makunje. And zishaye kakhulu abantu okunomehluko omkhulu kade bengewenza empilweni. Mina nginaleyo nkolelo. Okay, angikususi lapha nakuchaza ngalezi ingane. Na ingane sigibela indonga manje igibela ama TV. Uyifica phakathi efridge. Angithi leyo ngane isuke ithina abantu abamnyama kunzima ukuthi understand i-term ye-attention, being an attention seeker ngobani uzobona ukuthi ingane mayifuna ubisi izokhala. Sometimes it's not ukuthi ifuna ubisi, sometimes idinga nje ukuthi uyibuke uyinike uthando, maybe kune gap somewhere. Le gap like mayisencane ikhulu. Yes, but then angithi uyakhumbula ukuthi ngithe mina ubaba wami wahamba emhlabeni ngena 6. So mina le attention that I was supposed to be getting from ubaba, engicabanga ukuthi yagcina isingilisa i-Ritalin, angiyitholanga kubaba, but le affect yangabonakala from the time ngisadla le Ritalin. Yaze imthelela yokungabi nayo ubaba, i-father figure, yaze yabonakala sengimdala. Kumanje yebo noma ngeke ngimtshela umama ongizalayo, kodwa abantu enginokuthandana nabo mangibabuka ngamehlo nje engqondo ngokuthi phela ubaba wami nginakho, even though wahamba emhlabeni ngimncane, but nginakho ngiyambona even in my brother, uyayibona. So nginakho ukuthi kushuthi this is how he must have been. And ngoba nginengane ezu3 obaba bazo, funny enough you think abandawonye, because I look for the same traits kumuntu, ama characteristics kushuthi okuyiwona kababa. Ngithi nobaba wayebhema kwayo, he died of cancer. So angikwazi ukuthandana umuntu ongabhemi, ngiba awuyiplan kodwa leyo nto. No, it happens automatically. Without yena angitshele ukuthi ngiyabhema ugwayi nensango. Ngisho lo enginaye nje at the moment asinayo ingane, but before siqala ukuthandana kuze sibe serious ngamtshela ngathi yabona nje ukubhema insango nogwayi, I know ukuthi showcase kushuthi nje sisazodonsa nawe, because if ever ubhema ugwayi kuphela it wouldn't have made sense. Okay, yazi kunendoda athi ikhona la ikuthe undabeni. Le ndoda ithe inkinga kuyo yaqalizeke vele izalwa nama genes that is Ireland. Yo inkinga phela lena. So vele the time uyishaya wena uma uzalwe naye njengoba ethi yena uzalwe nama genes ayo, yena from the time ekhula up until the first time edonsa
uzizwa ngazuthi umuntu noma elalile ukhathele umzimba wakhe awufunctioni ingqondo noma ecabanga okay but iyakhathala the moment ethatha if ever uzalweni nama jeans ukuthi uzobhema ugwayi uthi yena wayeba inspired mayebona umuntu ebhema emncane yes maye the day ewuthatha the first time I'm sure ngisho ngambuza nayo yokutshela that's when ngisho amehlo akhe kwaba ngathi uyabona khona because it's like lento kwakumele ngabe kade wayenza kade wayeyiqalekele but yena engqondweni yakhe he didn't know ukuthi ugwayi so there are some of us vele abakanjalo bese kuphinde kuba nani nokuthi vele izimo esibhekana nazo ziyasifaka ekuthenini sigcine sesivulela isikhalo ukuthi fine ukuthi ngubheme logwayi ayithi yabo mina nje ngawubhema esikoleni ngawubhema as a cigarette awuqala uqeda indaba lezi ingane lezi usihlahlele ngazi ngoba angithi at the end of the day iyafundisa right and ngeke ngiyeke ngoba sengikubonile ukuthi yazi angikholwa ke lento bese mina bengazi ukuthi ngizothola umsoco nje nako ngiyakutshela yazi uma wakho yazwa ngimfonela izolezo ngiyamtshela ngifuna ukumbuza ukuthi nenze njani ngoba uthe nizofika this week angimthola uma wakho izolo okay kunomuntu vele esebenzana nje manje ke olunye uhlanya lapho lihliphizayo so manje kufika manje mase uma wakho esengifonela ekseni benge ngimphoxa ukuthi usezowasifika eThekwini endinisuka kude ayibole lento leyo so manje ema ngikubuke nje ngibuka indlela oyikhathalele ngayo ngithi lo muntu yazi uzongoyistela isikhathi awu kanti uyakhulu izodla abaningi second no ngiyakutshela phela mina ngiyabuka phela mina ngithi yindoda enze izinto ngeqiniso ngiyabutha angifuni ukuphoxa uma wakho like mayisezo mina ngithi ngikhulisa umama so mangibona umuntu wesifazane kuba naleyo nto umama umdala kumele ngibhawe noma ngabe ngithanda kumele ngihlehlise zonke izinto zami ngenze lezi zinto afika yase right to bout that one okay nathi lezi ingane kumele kwenzeke kanjani ngalezi ingane lezi ezizalwa nalento le yiphi into emele yenziwe abazali thina sizwe esimnyama sisebhadini ngobani vele even though abanye bethu sebefundile sesikwazi ukuthi sigqoke ama weave sigqoke ama Gino Redbirds nama sneakers and sithenge ubuso bokuthi si right or we understand the third world but kahle akuyone yethu so at the end of the day so hlezi vele sizwa ngabo ukuthi what as in abelungu or as in abantu that are not about so sizwa ngezinye izizwe exactly but if it were ukuthi thina umuntu kahle yabo prof umuntu ngengane yakho whatever feeling oba nayo the first feeling oba nayo ngengane yakho it is never wrong leyo instinct mina umama she would kholwa mina ngokuthi ngithi cha anginjalo ebengitshela ukuthi yazi right now lolunyawo olususayo luzophetha kanje change it ngimtshela ukuthi no yabo nje but as a parent yena uthola ukuthi usekubonile ngani kunalento ekuthiwa imsiko I suppose nabantu besilisa nabo I'm sure they have it for ukuthi ubaba weingane now I'm sure ingane yakho if something had to happen ungasense something mhlawumbe usho ukuthi yazi inwele zigeza phakama ukusho ukuthi something is not right even ingane uma xabene umama nobaba iyagula ayibi right angithi ayibole yonto mina ezami ingane bekhuliswa ugogo ngani bengeyishiya zincane bro so ugogo there's something that she always used to tell me wayeba nokuthi mangifikile ekhaya athi bengibona ukuthi uyeza namhlanje uthola ukuthi sengihambe a good 8 months ingane njalo ngiyishifaka ipampers incela ubisi at maybe 3 months njengoba kunamantombazana amathatha ayikho neyoda leyo kugcina ikathombi but lawa u2 athombile I was not there something mina wami umama ngayenzanga kimi mina my mom was there every step of the way okay it might not be every like as in first time doing the rituals and stuff but she was there where a parent should be there vele kunekhathi la ingane ezo experience khona iyodwa but there are times la ingane ethi noma into experience akuyadingeka umzali and mina ezami ingane azibanga nalo lelo thuba ngobani mina eyami ifocus kungekhona ukuthi inhloso yami ukuthi ngizoba hater but ifocus yami was ukuthi nalengane yakhala yabo ngcono angivele ngiphume ngiyobhema yabo to me it seemed as if yonke into
iba right because ngiyabhema. Yeah. Angithi uyabona ukuthi sibuyela kuphi ekuthenini ingane eno attention disorder. Iba na le strict le yokuthi ayikhona ukufunctiona on its own. Angithi yabo yona kuze idlale nezinye ingane iqaqeke kumele idle stick sweet or idle sweet or idle ijuice enoshukela omningi. So because angisayona ingane ushukela is not working anymore sengidle kakhulu angithi okay manje what's going to be better, obviously kuzoba into ezothi drug imizwa or something, so obviously kuzoqala kube insango kuba utshwala and then ku elevate to the next thing. It's unfortunate ukuthi kuqala kugwayi ekugcineni kugcine sekuyiwunga sekuyirock izinto that now really have a grip on you ongakwazi nawe ukuyicontrol sekuyizona ezitshela wena ukuthi okay lalela ke ekseni mawuvuka is the first thing oyicabangayo. Ebusuku before ulale is the last thing oyicabangayo. Angithi uyazi ukuthi before ulale ngisho ngabe ubudakwe kanjani ongenani uzozumeka ucabanga ukuthi namhlanje kombe kwenzeka ukuthi nokuthi. Every person, that is how God created ingqondo yomuntu wayiformatha kanjalo ukuthi ekugcineni kosuku uma ubeka emqamelweni ekhanda you are going to rethink your day. Kodwa thina asinakho, thina esingamaphara esino arrest asinakho thina ukuthi siya rethinka usuku. Thina we don't rethink, thina we think ukuthi kusasa kusheni ngizobhemana. Hey kufike umuntu phela ngisasihlala endlini, okay kwezinye indawo bayahlala endlini, mina la engikhona sikhanda imjondolo yama plastic. Kufika umuntu ekwazi kahle ukuthi unomuntu wakho afike uhambe ugudla izindle ebusuku uyanyonyoba ufuna ukushaya uyaphuma uyochama uzokudoza ukuze yini they know vele ukuthi kithi nothing makes sense angithi. Tina, the only thing that makes sense is lento yokubhema. You can even give up or sacrificing your dignity yakho. Yabo mina of all things that I've lost in Fezo, I've lost so much. I've lost trust yomndeni wami, I've lost trust in myself. I've lost trust in the community to the point ukuthi mangiqhamuka ngasekhaya lento ngisanda kuyicalculate ukuthi oh this must be what is happening. Hayi ukuthi bangitshele ekhaya. But ngendlela ebenginokufika ngayo ekhaya mabese emsebenzini ngifike ngigange ngayo ekhaya. Shuthi angithi ama neighborhoods amaningi asenani policing forum what not yabo. So nasekhaya ngiyabona ukuthi okay kushuthi mangena estradini ezansi shuthi khona odonsa ioledi maybe ngo Whatsap atshela ukuthi yazweni nango phela washo yabo leyo. That is hectic. It can't be mfethu okusho ukuthi even omakhelwane abasakuthembi. Whereas usakhula you are one of the most ingane ehlonipha ukudlula zonke. Ingane yakamakhelwane mayisencane uyahamba uyoyithatha uzoyedlala nayo egcekeni. Mina ke vele ngikhule ekhaya nje njoba ngishilo ukuthi it's a close knit family with that much respect nemfundiso ikhona, so ngisho kuyodlala ngaphandle bekuba nje into yokuthi ngintshontshelele ngaphuma ngegate ngizoza ugoga sengimemeza yabo. But nje ngikhule ngazi ukuthi this is home, this is my playground yabo. Indaba yabangani umama wayehleze ngitshela ukuthi the best friend ongaba naye empilweni is your parent. At that time ke ngangiba nokuthi ho nangumama usekhatheleke manje nabangani bakhe abangani bakhe benkonzo usecabanga ukuthi manje ke sekufanele azotshela mina ngestress sakhe kahle. But now leyo relationship umama ayifisa ukuthi sibe nayo yokuthi siba my friends, best friends, sekuyimo seyifisa nezingane zami kuze ngikwazi ukuthi ngiyitshele ukuthi baby girl emhlabeni it's not as sunny as you see. Mawucabanga ngale experience yakho izingane zakho mawungabuyele einganeni zakho uhlukane nalento awucabanga ukuthi zingaba ne best mom emhlabeni jikelele? Yazi mfethu inkinga siyakhuluma nawe akekho umuntu engangikhuluma naye lento ngisanda kuyikhuluma about 2 or 3 days ago. Ngathi mina yazi mfethu impilo unfair la isihlala khona thina ehlathini izintwana ezincane kunami azingibize ngosister zingibiza ngomama. Ngiyacabanga usibonile isizotha uma wamanaso. Ngikhula ngangize ngixabane naye ngithi mama umuntu uyambona mdala kunawe kodwa uvuma kubize ngomama. Athi yena it's not because of my age. Lo muntu kushuthi khona lento ayibonayo. It's God given. I can't change it.
at that time ngangak-understand uyabona sengiphila le mpilo engiyiphilayo sengihambe ngabona ukuthi yabo igama elithi mama you don't just use it on any muntu wesifazane igama elithi mama igama leziqu uyayibona leyo nto it's the same as igama elithi gogo you can't just call nanoma ubani ngogogo kunezathu ukuthi uthi ugogo kunomnzima kunamagalelo alelo gama in as much as umama so nami mfethu they don't call me sis whereas they should be bangibiza ngomama my own kids are not calling me mama by the way bayangibiza ngoba yini ugogo which is my mother usek-enforcile kubo but akukho olimini lwabo and angibablame ngiya-understand wholeheartedly because vele yimo babeke kuleso simo I cannot be blaming them I was not there vele as to be given the name mama uyabo leyo nto but igama elithi mama ngizolinikwa amanye amaphara kwenye indawo people I don't even know growing up people I was but indlela uNkulunkulu mfethu akwazi ukuthi noma ekuphucile konke going back to what I said earlier about all's been taken away mina the only thing engisanayo right now I would say is my dignity ngoba ningisho njalo njengalo leli gama elithi mama njengobusho ukuthi I would have made the best mom I just said that a few days ago ngathi mina yazi ibhlungu lento my own kids are missing out on having such a wonderful mother they are missing out and uNkulunkulu maye naleqiniso will he actually eventually give me the chance ukuthi be experience kuba nomama ofana nami I think from now on ngoba 100% sure this episode will go viral ngiyifila usuzosiza abantu abaningi okungenza ukuthi sometimes uNkulunkulu ukuze kukulunga okunye emele ukonakala okunye ukonakala kobisi ukulunga kwamasi was he the one time umama ngiqala ukuhlupha I was doing I think it was grade 11 so uma wami is a very honest person uneqiniso ngalendlela ngisho mina ngigangela usisi wakhe akasho ukuthi because uyangizala usezongishaya no wrong whether wenziwe ingane yakhe ingane kabhuti wakhe whoever if it's wrong so yabona my mother there was a time when uthisha ayefundisa naye motivator ingane zibhala year end mina ngaleso sikhathi ecabanga ngama exams okuphela konyaka nga decide ukuyogroova nabangani ngifunda 9 ahamba ngayo groova and umama wathi my motivate ingane wabeke eceleni ukuthi unontobeko wakhe yena kamazi nokuthi kuphi wafaka icathulo zokuba umama wathi at the end of the day kama lithi I'm a mother so yes unontobeko wami but right now I don't know where she is ukuthi wenzani and it's her own choices umuntu ayesebenza naye wamtshela ukuthi hawu unesibindi ngathi untobe wakhe kuhlupha kanje usayixa uyabo as in like discourage ukuthi ukumotivate lezi ingane indle gaphu iyanetha exactly but you know namanje I still amagama akhe karinge ukuthi akuthi ngokufa kwanontobe kwami sekumele kufe South Africa yonke yo yazi mfowethu uma wakho bengifisa ukumveza la but kunento esengiyitholile ukuthi abazali bahlukumezeka kakhulu okudlula nini so ukuphinde ngimthathe ngimlethe la ngizomenza abe viral no if there's something engifisa uyenze like uNkulunkulu I hope and I hope bless you yabona ngisho ngabe angisathola ngithuba lokuthi ngishintshe impilo because indlela izinto ezenzeka ngayo la esihlala khona we lose a person every second week kuba nomuntu esivuka ethule kade phila saqala ukuhamba nendlela ndawonye kuba nabantu abangenayo beshaya abantu mhlawumbe batshotshele abakhetha ukuthi bashaya abantu bashaya whoever oseduze kwabo kufa noma ubani so maybe yes maybe I won't get the chance ukuthi ngishintshe impilo and reap the fruits kodwa what you are doing Butwami just to get leyo message out there ukuthi this is not it akukhona I don't know
angazi ukuthi ingane eziza ngemuva kwami ngingayikhombisa kanjani the pain that I've been through, things that I've been through. Ukuze umuntu mayethi I've been to hell and back and I came back and I have the t-shirt as a proof. Bro, mina, it's not the t-shirt, it's the scars. I've got scars ngaphakathi, I've got scars emzimbeni. Things engazi ukuthi ngose ngife zikhona. Things that will not uthi uyazama ukushintsha engqondweni yakho kubuye i-experience eyakutraumatize usikhaya uhleli and for about maybe 2 years uzamile ukuyigqiba wazenza umuntu oyikhohlwayo ngokuthi uyabhema. Okay vele, okay umuntu mfethu akekho umuntu ozalwa athi mina ngifuna ukuba yinja nanoma ubani mayezalwa uthi I want to be this, I want to be that, mfethu ngifuna ukujabulisa abazali. Mina wami umama ngeyami imali ngiyisebenzile angaze ngimthengele ngisho ismoothie indlela honest ngayo akafuni ngisho isinkwa ngoba ungibuza ukuthi uzosithenga uyithathe phi imali sizodliwa ubani ingane zakho yimi sidla amanyala. How can you do that to us? Yabo abantu abahlukumezeka kakhulu imindeni yethu imindeni yethu eyahlukumezeka prof kodwa kusekuncane. If abantu aren't going to stand up and do something about this fanele ukuthi akenzeki lutho kahle kahle uma ubuka ukuhamba kwalento kuzogcina mfethu ukushuthi mina ngithi kugcina ngasena phoyisa ngasena manje ngasena lutho emhlabeni. That's the way it's going. And plus lento ayikuthi affects thina la KZN kuphela, it's all over the world. Ingane mfethu zi invite her into this without even knowing it. Ngakho ukuthi ihambe ephathini kaMngani wayo bengabibika abantu abanomthetho oqinile zigcine iphuza utshwala. Zizophuza utshwala zizophuma zemva kwento ziyobhema once ingane yaqala yabhema. Ku-wrong khona lokho. The only problem is azazi how deep this tunnel goes. Uthi umnqobi uvele efikelwe izinyembezi mayibona umuntu esangena ngoba uthi hey akalazi ihlatha yakulo. Mina ngibancenge. Maybe that is why most of them bengibiza ngomama. Ngiyambiza mina umuntu. If ukuye intombazane ngiyitshele ngithi uyabona nje ubufika sisumuhle kanje. Ngicela ukuthi ngizokuphantela umbhema. Ngizokuphantela ngizokubhemisa, which means I'll sacrifice with my life or my body for wena. Ngizokuphantela ngizokubhemisa these few days. Usaqoqa ingqondo yakho kuze uzokwazi ukubuyela ekhaya sisi. Ngoba right now in 2 weeks time uzobe ungelutho. Ingane enye yangitshela emehlweni yathi ngibona ngoba ngigugile what not ngathi no baby, it's not ukuthi ngigugile ngathi mina it's fine okwamanje you can talk like that but whenever usudinga ukukhuluma my door is open. Fethu. And manje sekuyiye efikayo izohlala nami ithi mama if only I listen to you. Mhlawumbe ngaba ngekho la engikhona. Manje ku late. Manje it's late. Phela mfethu we are talking about abantu thina laba esiphila nabo kuyibona abasidayiselayo. Abaningi babo they are of another country yabo, so the country abakuyo ama sexual patterns abo awafani nawethu thina amaZulu. Thina sazi ukuthi if you are interacting kuba nje idefeza netoto. Whereas bona bazi ukuthi even behind uyabo. So ingane eziningi njengamanje zisenkingeni yokuthi zifike ezincane. I'm talking about 16-year-olds. And the time ethi umuntu ngizokunikeza amakota awu2 no piece. Yona ikubona vele ngizophantapi. Why not I take it? Kanti forgetting ukuthi uma wami ngisakhula, she used to say KFC ngane yami ingakudidi. She would use the term KFC but she would be speaking in as in material things. Yabo. Athi zingakudidi lezo zinto, athi kunento onayo precious ikhekhe lakho. Athi kodwa umfana mayilifuna uzokuthengela streetwise 2. Streetwise 2 lesi azokuthengela sona ikhekhe lakho. No, azokuthengela sona ikhekhe lakho. Yena uzophinda sithenge kusasa, whereas when ikhekhe lakho is gone. So in your mind you must always know ukuthi kunezinto ngisho umuntu angakunika malini, you cannot buy such things.
njengakho ke lokho uyabona in as much as ngokwalaba bantu ku sexual activity lo abasuke bewenza ngemumva okay but thina mina nje ezumzulu I don't think indlela mina engakhona ukuthi ngiphile ngayo ngobani anginayo leyo experience yokwenza into enjalo mina ngazi ukuthi into enjalo iya enjoy mina ngazi ukuthi ukuhlukumeza lokho angithi yabo so izokwenzeka lento ngizoyibhema lento nginike yona mase sengiqedile ukuyibhema what's going to happen so mina kwayona le high engithi ngiyayilandela clearly it's going to get nowhere ngoba phela vele iphelela lapho ama pains osukuwezwa asuke out of the world anyway uyabo ushiya ku rape wake nje okuyi any other ordinary thing ungenzeka every other day uthole umuntu athi ufuna ukulala uzokunikeza imali engaka angithi vele naye uzokuthemtha ngoba uyazi vele ukuthi weakness yakhe kuphi the time ekthemtha uvuma yena ngaleso sikhathi uzothi they don't want protection. You finding me on the streets awufuni a protection yini inkinga yini le onayo wena uyabona if you had to test abantu ababhemayo mostly ama females you'd be surprised ziyagula ingane zabantu zigula zihamba nako ezinye not knowing ngezifo engazazi ukuthi zoyilapha kanjani kunentombazane eyafika lapha isiyahla lefaka ipampers ngoba manje ubolile ngaphansi yini njalo udokotela yini njalo inke angithi thina la sinama STIs ethu thina la eSouth Africa kunama STIs aseGhana kunama STIs aseCongo kunama STIs okuzofanele ukuthi uzama ukwachitha uye khona or uthole imedication yakho ngoba badila nazo khona into okudilwa nazo khona kodwa thina we are going through all this imbangela yini isikhupha le high ne so uma umuntu ekubuka kubhlungu ngoba abanye bathi awu yazi umzali wakhe lokushuthi wahluleke khona akekho umzali owephara wahluleke ucontrol iphara kahle kahle amaphara yiwo mina nginenkolelo ukuthi they had the most amazing parents of any type and kwakuthi sisakhona sisaphila kahle kahle prof yabo lempilo lema ungena kuyo it's not a matter of do or die it's a matter of ungena nje kufeni kahle kahle uyafa nje uyabona uma usunesikhathi ungabhemi umhlaba ubona ukhanya in another light mawubhemile or lesi sikhathi usuku sakwi active addiction usabhema kuba ne dim cloud mina ngize ngisho njalo ngithi yazi kuba ngathi kunefeli emnyama ngisho emini kube ngathi kuqhunqile which shows ukuthi vele lento it's not human it's ayikho right and plus mina I'm very spiritual yabo ngikhuliswe ngeChristianity but ukukhula kwami nokuhamba kwami things have happened that have made me realize ukuthi khona nento ekuthiwa ispirit and it does really work. I think you can take us through I've had this experience ngisanda kufika la engaqala khona ukubhema ngathandana nobhuti omunye ke wakhona ke kuleso sizwe kushuthi ngokuthi wayebona ukuthi vele I'm new in the game wabona nje kuzoba lula ukungidribula yabo kanti uNkulunkulu wangipha ingqondo mina like I said wonke umuntu obhemayo siphiwe nje it's God given understand it but then ngibuye ngithi usathane kushuthi that's why esicindezela kanje usathane unjengoNkulunkulu uyalazi kusasa lomuntu yes uqinisile that's very true yabo lo mfethu lo the one day ukufone umama efonini yakhe ufuna ukukhuluma nami avele angimemeza athi Sifebe we angathi vele the foreign language Sifebe wakho yakubiza umama ezweleli la Sifebe so mangabe ngithatha iphone ngiyithatha already say umama is very sensitive ngiyithatha iphone vele useyakhala hello like how sis of all names you are okay with being called such a name ngikhale nami I got so angry lo muntu uyadayisa
udayisa izidlo but akuzona zakhe udayisela umuntu. Me from out of anger ngathi ngizomlaya. Angithi njengoba ngithandana naye ngihlala naye everything I know everything. Ngathatha istuff worth 10,000 or more. But then again angithi ngizwile ngithi mina ngangisafika I did not have an actual idea ukuthi how things go. Yabo ngangakabi nayo understanding kahle. Ngisitshontshe le stuff esasi worth 10,000 or more mase besibala nami mase ngihlaziya it does really add up. And imali e4,000 mayesho yena inkinga umuntu my pickup car ngoba phela kwakuyi Fast and Furious. Your getaway car. Ngiyafika kwasho ukuthi odriver bami abalungile ke bangizecela ke bangijontshela ke na. Sikhotha Mfethu. Lokho ukuthi ngabuya saphela istaff yaphela imali. Mhlawumbe like after isikhathi esingakanani? Maybe after 2 weeks. Angithi phela ngoba bengijontshele esinye bayasidayisa nabo yabo. And nami I'm paying for being endlini yabo. I'm paying even though ngiphethe izinto ngizobabhema. Angithi yabona ukuthi this is a nje umhlaba nje ukuthi nje siyamunqana nje. Okay fine. Lo mfowethu lo mangibuya asho ukuthi no ungihlukumezile in but it's fine. Ngizoxolela. And honestly yena shame I would say yena wayengixolele because shuthi he must have really cared. Umuntu oyinkinga uboss ke manje. Uboss naye ukuhamba noma wasekhaya. Uhamba uboss. And uboss phela ngoba uboss mfethu enze njani angizibe nje a good 2 years. Ungiziba kanjani? Angifiki la lo ahlala khona. Lo engimtshontshele sihlangana edrobheni. So edrobheni he can't do anything to me. Yena mayefuna ukungithinta kufanele kube ukuthi ngila abahlala khona vele it's a jungle vele. Kanti ngizoya nami thinking out it's been some years mfethu kushuthi it's in the past. Nina khona ukuhlangana naye edrobheni. Kodwa ngakhombisa ukuthi khona ihatred ekhona yabo. Kanti no angibuzange la nini. Iboss nayo. Iboss. Yafika one morning lo muntu befika esezofasa izinto aqala izinto efika ngabo 9:10 ekseni but that day wafika it was 5:30. Akanokhange eminyango yebo plastic umnyanga ubontu ngapi kodwa wayikhandelo wakhe nje umnyango. Angimzwanga nangezulu ukuthi wakhuluma wathini ngoba wayekhuluma ulimi lwabo ngangakalwazi na kahle ke ngagcina sengichazelwa uye lokuthi uthi khumula ingubo zonke. Hayibo ngibe ngiyigumula ngiyabona phela shubile ungene nekhikha na dola emjondolo 2 years zonke. Ngifake newiki nami le wiki naye ngifake ngayifasa ngonwele la yabona nje kushuthi na yini inkinga zayo ngifase ngiba sathi ngiyayikhipha uthi angikhiphe kwayona phela manje ufuna izinto ngiyifake emjondolo awushise. Mina njengoba bethi angigumule uthi angene endaweni ewumhosha enododo oxala ngibe nqunu. So lesi sizwe lesi if you do wrong kubo bakuhlukumeza ngokudlengula ngemuva. And ke uNkulunkulu knows ukuthi ke you don't make it. Nje for some reason. uNkulunkulu emkhulu sengiguqile kulawo manzi ngoba nje sengiphumile. Ngangikhipha ngisho utshani ngisho ku private party. Sengiguqile kulawo manzi angcolile. Ngabuka phezulu kwakunenkawu you will not believe this. Kwakunenkawu eyayiphezulu esihlahleni. Yangikhombisa I think it was 3 times ingikhombisa ngekhanda. Ukuthi I must go that way. As in like go that like iyangibuka ibuke yena ingikhombe ukuthi go. Ngasukuma ngabale. That is how God saved me. That is how ngaba ngikho namhlanje. Shiya ke ezinye igameko ke sengisho isigameko mina engaphumela ku main road nginqunu. Angithi ubethe ngibe nqunu. Kwakune ID yami kune phone yami kubhakha but konke wathi ngikushiye phakathi. Ngishi wiki wayengafuni ukusale ngishi wiki lo muntu owayeshisa izinto zamawubuka kwakuyini inhloso yakhe wayefuna ukwenzani. Sebeyasho ke abafowabo ukuthi wasiza wabaleka.
manje lo thandana naye yena uthina akanamandla angithi vele ungaphansi kwakhe when it comes to finances vele angithi nangakho ukudayisa vele uzwa ngaye so mina I'm just a bitch lo ayichithela ngaye izungu umuntu who's of worth kulona it's his brother it might not be blood brother kodwa from the fact ukuthi basuka ngandawonye so whether or not wrong noma right uye azomlalela mina I'm nothing angithebo so Ngenkawu yangiphelezela prof yaze yangikhipha emgwaqeni khona la aqhamuka khona because phela ngithi ihlathi waqhamuka wahamba ngenye indlela ezomcover up ngaphambili inkawu ihamba phezulu esihlahleni mina ngibaleka phansi inqunu kuze ngime I'm talking about ukuthi uzovela la ekhoneni nami ngiyavela la ukuma kwami ngimiswa inkawu phezulu iyavele yama hayi yama madoda uNkulunkulu vela lo yabona namhlanje my mom's sister utheke me yazi into ebhlungu ngawe yini sis ukuthi wena you had the chance wambona uNkulunkulu ngamehlo Ngenkawu le obayibona it's a testimony when you saw God kodwa lokho ukurealize ukuthi that was God sengize ngicabanga ngithi mina there's a verse in Jeremiah ukuthi ngiyayikhohle ukuthi what chapter ethi enana I have plans to prosper you plans that are not to harm you but to give you a good life into ekanjalo but it's in Jeremiah ngange ngithi kumama enana uNkulunkulu iBhayibheli was written a long time ago so mayethi I've got plans for you usuke ekhuluma ngomuntu ofunda ngaleso sikhathi njengoba ekhuluma ngomuntu ofunda ngaleso sikhathi okusho ukuthi yena ngoba ethi waye ngazi ngingakabi ihlule eswini sakho ma it means now he knew about you before granny before okusho ukuthi kahle kahle by the time uNkulunkulu ekhanda Adam no Eva he knew all this was going to go down the only thing uNkulunkulu ayengayazi ukuthi thina abantu of ukuthi siyakhetha this or that ilokho ayengakwazi ukuthi sizokhetha kuphi but kuyiqiniso ukuthi ayikho into eyenzeka by mistake and that very day inkawu ingikhipha laphana it wasn't by mistake akubanga iphutha akubanga coincidental ukuthi ish ngaba nenhlanhla no that's not like that's just the divine power kaNkulunkulu mfethu umdale iveza nje ukuthi yazini mangithi nje ngumveli nqangi this is what I mean yabo and funny enough lo le deal angaze ngikhulume nayo in regards to what happened that day kodwa wrong angenza wona ukuthi angigumlise ini omunye wayengaphuma yofuna amaphoyisa ambophe but mina because njengoba kade ungibuza earlier uthi would you blame someone for not trusting you how long did it take ukuthi umuntu angakuthembi njobe ngasakuthembi angithi nami I'm the one ombeke kuleso simo ngambeka kuleso simo sokuthi azafika endlini ngo5 ekseni afune ukuqeda ngami ngabangishise noma anginqume or what not but 2 years nomuntu unenhliziyo embi lo muntu lo but yena akasekho emhlabeni by the way he passed on this very year full yebo but if there's one thing engiappreciateayo ngaye ukuthi wagcina ebonile ukuthi angiyena noma ubani yabo ukuthi kulezi iklabu or kulo 100 sheep uNkulunkulu asuke or uJesu asuke ulusa lo 99 awubuyisela esibayeni bese yogcinga leyo kodwa kushuthi I'm that one leyo but uyayidela zonke ezisekhaya afuna yodwa lahlekile thina kufika icorona ibi affecta each and every person abantu abanemali beshona daily but ngisho ngabuza abafowethu abake befike la I do not recall isikhathi like thiwa khona kunephara eline corona or elibulawe corona angisho ukuthi singcono kunabanye abantu but ngithi mina siyindlanzana for a reason kunesizathu ukuba khona kwethu uyabona kube mina ngakhula ngafunda ngasebenza ngakho umuzi ngazala ngashada
yes umsebenzi wami umdala ngilethele wona yebo ngabe ngawenza most probably mhlawumbe ngoba umfazi amfundisi, you never know. Yeah. Kodwa it wouldn't have been as in now. Yabona njengamanje prof. Yeah. I need people and things like you mfethu. Senginokusho njalo mina ukuthi ilokho esengidinga right now. Mina angisekho ekuthenini ngifuna ukuyofunda ngisebenze. Mina umsebenzi esengubhekile manje, umsebenzi uphuma ngene izikole mfethu ngihambe ngitshela ingane ukuthi guys, this is where I am because of my decisions engawenza. Kube kuyangami if niyafuna ngempela ukuba engineer, try cut out on this and that. Kahle kahle into edingakalayo njengamanje leyo. And if leyo nto ingezukwenzeka thina sibe ngesingisi bathi abantu abayisiqalo sento, like abantu abakhanda ethile baba ama pioneers. Thina sibe ama pioneers thina of le drug ngabe evolution ngabe revolution understand. Yazi into engixakayo wena awujwayele awuyazi Mp TV1 like uma wakho uthi unokutshengisa lezo qephu uyazi ukuthi vision ye Mp TV1 nento esiyiphusha kakhulu ukuthi kumele sihambele izikole, and ngoba silokhu siqalile nje sikhuluma ngiyayibona ukuthi yena uyilento ngempela edingwa izingane ezikoleni, yilento edingwa abazali. I needed to. Iyona into ezokwazi ukungikhipha sane ngoba in as much as ngingayi rehab mangizophuma ngihlale phansi ngeke kwenzeke. But umbuzo ka professor, umuntu onayo yonke into njengawe umsiza ngani? Just to wake up ekuseni ungifonele ntwana yami uvukile ugrand uzizwa unjani, yazi that goes a long way. Then ukuthi unginikeze 1000 uthi hamba uthenga into zokugqoka. Mawufuna ungithengele into zokugqoka ngithengele into zokugqoka, don't give me money because mina uyazi ukuthi that's my weakness. If you really care about me ukunginika imali even though ukhipha ngothando, but as in ngoba ngise weak like this, it would be ukuthi you sending me away. So the best way in whatever when you see that I need, get it for me and bring it to me or call me to come and get it. Yeah. And then in fact, like in as much as nomhlaba uyangidinga because mina nginolazi, mina angikhulumi ngoGoogle, mina angikhulumi ngencwadi, mina ngikhuluma ngami njengoba ngitshelile ngathi I've got scars. Isithombe sami usibonene. Yeah. Ngicabanga ukuthi ubonile ngangena abahlukene. Ngibuke abantu ababili mina abahlukene, it's like ungikhombisa omunye umuntu. So ngizengenza ihlaya ngithi before and after isithombe sami before and after. Yabo. But that is how it is. And if ngizoqhubeka ngithi ngizolinda ibhano elizongicosha lengise kwa paradise, it's not going to happen. I'm the one who's going to take myself there mfethu. But how am I going to take myself there? Ngingaya rehab. Irehab izongcounselisha ingqondo, yes. But kahle kahle mina nginenkolelo ukuthi I need to ukuthi ngibe accountable for ukukhululeka kwami. Uyabo ngoba ukuphuma kulento ngabe ukukhululeka. So ayibona imbobo yokuphuma eyongena umnyango wasemoleni hayi bandla shame akuzama ukuphuma like you have scars, you have emotional, mina into ebengifuna ukuyazi bengifuna idla amaningi sakhe since umuntu osuka kude ngifuna sizama ukuthi noma ngabe ziningi igameko oke way encounter along the way ngifuna uzama ukuthi usenabele ngakho konke. I understand le nto leyo cause isikhathi lesenginokuthi mase kunje ngivale ngaso, but ngizovala sizobuya for part 2. Part 2 siwenza ngoku, not ukuthi sizolinda ukuthi kuyoze kubuye uJesu. So nina bedlodle noPapa ekhanda kamenza indaba kawulalele umuntu omemeza ngathi yakhala yalile uthi igula lika Jama lichithekile. Awu bafowethu siphethe umqulu, siphethe inqolobane, siphethe bafowethu mina ngizokubiza ngegenius mina. Ngizokubiza ngegenius ngisazi mfowethu siphethe umuntu ogogodile emgaqweni okungasiza ukuthi bafowethu yazi angazi ukuthi membership iyogcola nini. Yazi mfowethu ngihleze ngincenga abantu ngemembership mfowethu. Yazi ngifisa ngisho ukuya manje ezikoleni nawe manje ukuthi ngivele ngiphume nawe manje ngikubambe ngesandla ngifike ngikubeke ezikoleni. Ngithi tshela lezi ingane lezi ngoba abazali bazo abanathi isikhathi sanele nezingane zabo. So iMP TV1 ifuna ukuvala leso sikhala ngoba ukuthi yes ingane zazi. Cause mina ngithathe abantu abahlala emgaqweni ngabahlanganisa nabantu abahlala endlini.
phela bengahlangana bekubukelwana kude kakhulu bekubukelwana kude. That is why ngithi uNkulunkulu yokubusisa one day mfethu lento yenzayo ingaphe kwakho I understand. No, it's not me, it's God's work. Akumina mina ngisithume mina and lento ngayirealize kudala ukuthi we yazi lento ayikho ngami phela wena ukuyitshela uvuke kusena ucabanga into uyitshela njengoba de ngitshethi mina since ngiyipoet imbhalo it's like someone is telling you so vele mina ukusetshenziswa kudala so ngisho usuthathwa ke manje uyofakwa lapho ongazikhona wena uthwala ikhanda nje uthi wenza something kanti uNkulunkulu lapho like even ukukhula kwami mina ngikhula ngindoda ehluphayo mina phela mina ngikhulela emakhaya kwaNongoma mina ngiyedelela mina umfana nje odelelayo mina ngiyedelela mina ngumdlwembe kahle ngenhlanhla ke ukuthi mina ngiwela ngeyidakamizwa nase ngiphuthwala ngaze ngizengena nokuthi ngizalwa umama wami yakhola umama mina ngizalwa uyakhola umama uyathandaza ezinye izinto za spiritual enginqobayo ayinqoqwa nginqoba ngayo njengoba kusho i-connectivity umzali ingane zonke lezi zinto ingakho umzali mayekhuluma amagama abheda enganeni yakhe ayahlala kubalekile ukuthi mawukhuluma nengane yakho ukhuluma ukuphila igama lami nguprofessor ngingwakaNongoma ngidabuka phansi esigodini sabhu umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi siyacela bafuthi mawusubuke wezofika la ungesingxenye siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebheli ucindezela wakhe ibheli kuzokubeka amathubeni amahlo ukuthi uma khona isiqephu esisiposayo uzothi mawungena ngaphakathi bese ke uyitholela isiqephu sangalelo langa mina njengoprofessor sengcenga khona kusasa khona manje senza part 2